Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin uxolisile kwizinkumbi zabalandeli beChiefs ngokuhlula kwabo ngo-4-0 bebhekene neMamelodiSundowns kowe-calling knockout. Amakhosi azoqeda iminyaka engu-10 engakaza wina indondo yesiliva. Ngemuva kokubuka iqembu lakhe libhaxabulwa izimbangi, uNabi uthembisa abalandeli ukuthi ngeke baphinde babone ukushaywa okunjengalokhu abakuthole kumasandawana. Ngithanda ukuhalalisela izimbangi zethu, sikholwa ukuthi kubafanele ukunqoba. Okwesibili, ngithanda ukuxolisa kubalandeli bethu ngoba namuhla besingebahle ngalutho. Ngalokho siyaxolisa kubalandeli bethu abazolala kabi namuhla ebusuku ngemuva komphumela ongagculisi, kodwa siyabathembisa ukuthi sizosebenza kanzima ukwenza iqembu libe ngcono, sithuthukise iqembu. Kusho uNabi, besazi ukuthi iqembu belingakakulungeli ngendlela abantu abebecabanga ngayo, kodwa namuhla kube yingozi esikholwa ukuthi ngeke iphinde yenzeke esikhathini esizayo. Ngasekuqaleni kwaleli sonto, uNabi uphinde wavuma ukuthi iqembu lakhe likude nokuba umkhiqizo oqediwe futhi akufanele babhekwe njengabaqhudelani besiliva abakhulu kule sizini. Futhi abadlali bakhe bebeyizwa ingcindezi, bedlala phambi kwabantu abangaphezu kuka-85,000, kanti ingxenye enkulu kubalandeli ngeyamakhosi. Kungenzeka ukuthi abakwazanga ukumelana nengcindezi. uNabi naye uyavuma ukuthi abadlali bakhe bathwale kanzima ngalolu suku. Ngandlela thizeni, ngiyanitshela ukuthi abadlali bebengadlali kahle namuhla, kodwa umthwalo ungowami njengomqeqeshi. Ngizoziphendulela ngokugcwele ngomdlalo wanamuhla ngoba ngifuna ukugxeka abadlali phambi kwabezindaba, kodwa ngizokwenza ngaphakathi sesisodwa, kwengeza umqeqeshi. Wonke umuntu uzoziphendulela, kodwa ngikholwa ukuthi kuyiqiniso ukuthi bebekude nokwenza kahle ngoba nasekuqaleni komdlalo bebenovalo, amaphasi amaningi bawaphuthile, amabhola amaningi alahlekile nokunye okuningi.